kuphi nakuphi la nibukele khona i-MacTV channel. Ubungekayo ngumsizi mina ngumfana kaNtshangase phuma phansi le kwaNongoma. Bafowethu ngithanda ukubonga kakhulu kubantu asebesubscribe ku-MacTV channel. Phinde ngijabule futhi ngendlela ekhombisa i-page ukukhula ngakhona ukuthi abantu abaningi basilandela kuzo zonke inkundla zethu zokuxhumana, nanokuthi bayabona ukuthi i-page lethu futhi alizeli ngokuthi kuzogxeka, kodwa nje lokhu luncome njalo. Ama-albhamu-ke enza kahle kuwona ama-episode esibuye ngawo-ke kulokhu. Bafowethu ziningi-ke iy'nsizwa ey'khiphile, kodwa-ke khona nama-legend wethu akhiphe ngonyaka odlule iy'ngane zoma. Njengoba nibona-ke singene ney'ngoma zey'ngane zoma, ingoba ingenye ama-albhamu engicabanga ukuthi ihambe kahle kakhulu futhi imnandi kakhulu. Kuyakhombisa ukuthi ama-legend lawa kwenzeka ukuthi ethi uma ekhipha eshaya eceleni isikhathi esiningi. I-albhamu kayikhiphile ngonyaka odlule yiyo le singene ngayo ethi Ntshebe nokaManana, la bebevalisa kakhona ubaba uNtshebe kanye nomama kaManana kababa umJaphani. Ngalokho kwesithi amaqhawe elale kahle ayaziwa kakhulu futhi endimeni ukuthi abekhona endimeni futhi ebambe elikhulu iqhaza ekuthenini umculo lo wesintu uhambe kahle kakhulu, ikakhulu kubo futhi abesifazane. Ingoma-ke iy'ngane zoma abayikhiphile kule album, iy'ngoma zabo zilishumi, ziwu-10 nje mase zizonke. Bane-feature eyodwa-ke bona kubo Lwandlunkulu. Kodwa vele isikhathi esiningi bebengajwayele ukufeature, bejwayele ukufeature bona nje obaba uVuyo Mgwena nayo le genge le yegospel-ke baningi. Nawe uma ufuna ukuthola ukuthi ibaphi labo baculi kuma-socials wabo, ama-albhamu abo ngicabanga akhona nje ngobuningi. Kule sikhuluma ngayo-ke le albhamu lena imnandi kakhulu, kuney'ngoma nje ezimnandi kakhulu njengethi Indoda Eyisifebe. Yabona lapha angazi ukuthi ubani obhalela naletha impepho noma kuye ubaba uShobeni. Le albhamu kuba yenzele eTax Studio njengenjwayelo, vele biphethwe kuye ubaba uThuthani, kodwa-ke produce ubaba uShobeni Khuzwayo, waphinde wayimixa futhi wayimastara njengeyingqwele endala-ke beno-Evan Smith ingane kaYani. Kule album ngicabanga ukuthi iy'ngoma ey'ningi khona zimnandi zonke futhi inomlayezo. Ngiyathemba ukuthi abantu bazoyithokozela, abantu beqhubeke nokusaphotha abaculi bethu laba asebekhulile, ngoba ibona umculo kaMaskandi lana nje ingenxa yabantu laba abadala akuyibo abaphave indlela. Maningi ama-albhamu esazokhuluma ngawo nabo laba abaculi abadala futhi abenze kahle sazokhuluma ngabo. Siyazi ukuthi kunensizwa engaphuphi o-Alumfo Kamgubo, oThuzani Langa, obaba uGadla, baningi abaculi ngabala kuze kushone ilanga kule genge endala engifisayo nokuthi noma kuqashwa engathi ingahlala ikhona. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga